Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with uMacele. Siqhubeka nayo incwadi yethu lapha yesiZulu ethi Ubhuku Lwamanqe. Sizoqala khona lapha inkundla yokuqala isigcawu sesibili. Ifundeka kanje. Kusemzini wakwaMathonsi, sekuhlwile ngaphandle. Kunomoyana ovunguvunguzayo okubonakalayo ukuthi uxosha leli zulu ebelisathi liyathwala. UNkululeko uhlezi ngokukhulu ukuzithoba kusofa, osuthanda ukuba mdadlana ulindele uSokhaya. Kusenjalo ingene insizwa endala. Izinwedlana ziyabalwa zizungeze ikhanda elincanyana. Ukhakhayi lumenyezela satalagu likhiphe umkhovu etsheni. UMathonsi, ehlala phansi okomuntu okhathele abheke lo muntu angamaziyo. Siyabonana nsizwa. Nkululeko, evumela phansi uvalo lugubhazela esifubeni. Siyabonana baba. Mathonsi, Ngibathe ngikweba ngamehlo kangiyitholi impendulo eyokuthi siyazana yini? Kubuza uMathonsi egaxa umlenze wakwesokudla phezu kwalowo wangakwesokunxele. UNkululeko, Qha baba kasazani. Athule abuye aqhubeke. Mina ngingowakwaKubheka ngaphesheya komfula iNgedla, phansi esigodini senkosi uMthwalume eMsingeni. Inkaba yami yasala lapho-ke baba. Okwamanje ngingomunye walabo asebabhunguka kwelakubo ngadliwa yizintaba zaseGoli. Sengakhe khona lapha eMandleni Section. Ahlome phansi amehlo okwentombi ikhiyazela. UMathonsi, Ngiyazi yenza yenza njalo ke indoda, izethule kuzwakale. Ingalokhu iziluma ulwimi imbandaza nje. Phela izwe libi selibuswa ngamanqe. Asavele asavele akudle luhlaza emini libalele. Aphulule utalagu lolu olusekhanda ngesandla sakwesokunxele okomuntu esula umjuluko. Pho wasihlasela sekuqundeke amehlo nje nsizwa kwenzenjani? Ethi ukuhlekahleka uNkululeko. Athule, aqalaze odongeni ngakwesokudla kule ndlu ahlezi kuyona akhangwe yisithombe somshado sikaMathonsi nomkakhe. Asibukisise. NoMathonsi agcine esejeqeza ngoba esedonswa yila mehlo anamathele odongeni njengoba ehlezi efulathele nje. Umqondo ubuye ekuzulekeni. Aqhubeke. Impela baba kangizile ngezindaba ezinhle. Bengicela imimoya ingaphakami ngoba ngiyinsambatheka lena engihamba ngayo. Athule abheke uMathonsi ezinhlamvini zamehlo. UMathonsi. Luthi heqe uvalo uma ezwa lokho. Hhayi-ke Gubhela, kuhlwa ngomnyama. Yibeke ezithebeni sizwe. Athi ukukhwehlela kancane uMathonsi. Nkululeko, Ngize ngenkinga yezingane zami ezisiswe kuleli khaya. Athule abheke phansi athi ukushikishiki izandla. Kusesenjalo kungene uMaMhlongo ahlale eceleni komnyeni wakhe agqolozele uNkululeko. Mathonsi, egqolozele uNkululeko ezinhlamvini zamehlo. Kangizwisisi Gubhela, yenaba nodaba ungalokhu ugudla iguma. Yizinkomo ziphi ke owazicelela lapha ekhaya? Abuke eceleni ngasohlangothini lomkakhe. UNkululeko. Kunjengoba ngichaza nje baba, izingane zami zikuleli khaya lakwaMathonsi. Bengihamba ngihogela umkhondo. Bagcine bezithumunda-ke abasiki bebunda njengoba ungibona ngilapha. Bangilayela nokuthi ziqhashwe, ziqwashe kuphi. Athule abuke uMathonsi noMaMhlongo abalokhu besadidekile yilokhu akushoyo. MaMhlongo, ngokufutheka, We mfana, wathi ziqubile ziyizinyamazane yini kanti uzogcwaneka lapha? Ungagangi, khuluma oze ngakho ungasichitheli isikhathi. Nkululeko, Izingane nomkami bahlala nendodana yenu uThamsanqa. Okungicasula kakhulu siyazana kakhulu noThamsanqa. Uyazi ukuthi ngangiboshiwe, uyasuka yena uthola ithuba lokuchathama ayongena emzini wami. MaMhlongo, Ngibazi benjalo-ke oguluva baseGoli. Bahamba bezisikela kwelinonile kodwa bengafuye zinkomo. Unesibindi mfana, ngifisa ukubona abazali bakho. Usuka etshwaleni uzodakelwa lapha? Asho esukuma uMaMhlongo ezibamba umgqomokazi wokhalo. Ukhona phela umame lo. Ubhembethukazi. Imuva lentamo ungathi yilunda lenkunzi, isifuba yingangamela nje okungathi uphakamisa izinsimbi. Neso lakhona elikaKlebe. Uma ingake itholane phezulu ungalutheza olunenkume. Nkululeko, ekhulumela phansi, Cha kangisuthi gogo ngicela wehlise umoya, ungajahi salukazi ngoba uzokhathala kungekudala. Abazali bami uzobabona masishane nje. Okwamanje udaba ngilubekile asiqede lona kuqala. Ahleke ebheke eceleni. UMaMhlongo, kuthi akaqhume yintukuthelo. Mameshane, nansi ingulube inginonela bo. Mfana ulahlekelwe ngugogo yini? Ngazalelwa yinja endlini webantu, ethwala izandla endlini ekhanda. Mathonsi, kahle ngamatshe mntakaMakhedama. Kukhuza uMathonsi naye encenga umoya edidekile ngempela. Ake sikrezakreze sinelise umphimbo. Basiswe basiswe bayizinkomo yini? Zibe zingobani lezi zingane okhuluma ngazo Gubhele? Zibe zisiswe ngubani kuleli khaya lakoMbuya? Lapha ekhaya yinye insizwa eyaganwa ilanga libalele futhi isinomuzi wayo ephumula, embuka ezinhlamvini zamehlo. Nkululeko, Zilapho-ke izingane zami. Zasiswa ngabakwaMakhunga. Zigcinwe yilo mkhuhlane wesigwadi sikaZinyo Bulala oyindodana yenu uThamsanqa, ohamba ecathama emuva kwemizi yamanye amadoda nxa esathe shelele. Abagqolozele ezinhlamvini zamehlo bobabili. MaMhlongo, Kuthi xhifi enhliziyweni, izwi likhukhule ngomnyango kuze kukhonkothe nenja ngaphandle. Yimihlola phela lena, siyalingwa yini? Nawe baba unesikhathi sokubuza undendende ukufa kwezinyane? Singethi sibadala sizokweyiswa ochakijana baseGoli? Yini mfana inhlaza uyibheme yakukhomba lapha ekhaya? Usazibambe usazibambe okhalweni njalo. Aguquke abheke ngakumyeni wakhe. Usahlezi phansi usahlezi phansi Mathonsi ngabe uphuthuma isagila ekamelweni usibophele ekhanda ukubhambabule lokhu kuhluzeke lamavuvu abila ekhaya ekhanda. Isishonisela ilanga le nto. UMaMhlongo useluqanduqandu okwenkunzi yenkomo iqulelwe ngequlo lezibonkolo ingenwe ngumhlabathi wakobantu. Nkululeko. Anele ezwe elesagila anyakaze kancane kulo sofa ahlezi kuwona ebakamzisa amehlo. Athi ukuhlalela phambidlana alungiselele ukuthi zinyawo zami ngibelethe njengoba umfula ubonakala udla izindwani. Abheke umnyango athole umcela inselelo. Kubona kube khona izwana elithi usungaphakathi ungabe usalidedela leli thuba. Sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa. Azidele amathambo angabonisi nokuncane ukwethuka. Kangisuthi, ngiphile saka. Kangingebe ngisapholisa amaseko mama nawe baba. Indodana yenu uThamsanqa ithathe umkami uPhindisiwe kanye nomfana wami uZipho zonke. Athule kancane ebabuka bebhekene emehlweni. MaMhlongo, kuthi akaqhume yintukuthelo. Ngitheni ke kuwe baba? Angishongo ukuthi lokhu kuzochwensa lapha? Abuke uMathonsi ngamehlo asevutha amalangabi. UMathonsi, Qha, ngihlale ngihlale ngizwa ngezichwensi zaseGoli kepha kangikaze ngihlangane ngqo noSathane onezimpondo evakashe mathupha. MaMhlongo, Lena ngiyoyixoxela amagwababa echobana. Mfana wami, kangikuzwa kahle. Uthi umzukulu wami yingane yakho? Ambuke okungathi ulindele impendulo. Hawu kodwa ngasho baba. Ashaye izandla alungiselele ukubuyela ekhishini ngoba sekonakala esitofini. Abuke uNkululeko ngeso elibi. Ngigeza izandla ngawe mfana. Wakufundela ukuqhuba intwala ngeyise. Izithukuthuku zigeleza ngomphimbo ongemkhulu wena owabona ubilo lwenkunzi luhubaza phansi. Mathonsi. Uyagula yini mfana? Siphuthume sikusisize masishane ngamaphoyisa asebenza ukulapha izinhlanya ezinjengawe nje. MaMhlongo, Usabuza lo mkhuhlane ukuthi uyagula, awuboni yini ukuthi le nto igula ngempela ingafa noma yinini? Emsikaza ngenhlanekela. Avike uNkululeko kepha alahle nje angakhombisi noluncane uvalo, ahlale nje angakhombisi noluncane uvalo. Wemfana engingamazi nokuthi ungowaphi, ungasikhulumeni insumansumane lapha, phuma uphele kulo muzi ungaze utinyelwe yizinyosi. Afulathele aqonde ekhishini. UMathonsi enqukuzisa ikhanda, asukume kancane aqonde ngasocingweni. Aphenduke abuke uNkululeko, mfana wami ungicoba amadolo futhi ngeke ngikhohlwe ukuzodelelwa yingane emzini kababa. Ngikhula ngiba ngaka angikaze ngidelelwe ngale ndlela, eshaya izandla. Lafa elihle kakhulu madoda. Kuyiqiniso ukuthi akusigxobo saguga namagxolo aso. Uma bekungenjalo bengiyokukhwela ngenduku dadewethu kababa, ekhuluma yedwa. Sekukhulunywa kanjena kimina madoda? UNkululeko, kangizile ngempi bakwethu, ngipheni ithuba ngichaze ukuthi konakalaphi, esho sakunxusa. Mathonsi, ngimfunge udadewethu uKhesilina angikwazi lokhu. Usenaso nesibindi sokuphendula. Konje kuyashiwo ukuthi sizalwa nabanye sife nabanye. Sesihamba sidelelwa nangabafokazana nje kwedlule kungabi ndaba zalutho. Ingani senithembe umthetho wona ovuna izichwensi ukuthi zigcagcaze ekhanda lendoda. Yeka izikhathi ezedlula, ngabe amazinyo usuwacosha phansi. Abuke uNkululeko ngeso likaKlebe emi ngasemnyango. Ndoda ngingaze ngikwenze esimnyama, izinyawo zakhe mazigcwale zakho mazigcwale udaka. UNkululeko esukuma, ngiyaxolisa baba, kepha ngikhulume iqiniso. Mathonsi asonge izandla. Mfana wami, ngikuphile indlebe kepha ulokhu ukhuluma undendende ukufa kwezinyane. Ngiwumuntu onomoya ophansi, kepha ukudelelwa okunjengalokhu kungivusela ulaka lwenyathi. Ngakho-ke kuhle inkiyankiya oze ngayo uyidlulisele emthethweni lapho ongeke wenze ukugcwaneka osukwenze kulo muzi, kuchaza uMathonsi ngesineke. Nkululeko, ezithukuthelisa, izingane zami zona ngizifuna lapha. Nganele ngaboshwa lo nogwaja wathola ithuba lokuyoquba esikhundleni sami. Sengibuyile-ke manje. Niwuxwayise-ke ngoba uzodliwa ngomthofi nxa uphaphatheka nje. Izingane zami zona ngizifuna lapha. Ebamba lapha okhalo ukuze kubonakale ukuthi uhlome ngesibhamu. Asho eshaya izandla, ashaye isandla sangakwesokudla ngeminwe. MaMhlongo, eshaya izandla eqhamuka ngasekhishini. Yimihlola phela lena mbuya. Le nto izosichithela isikhathi. Kuhle ngishayele amaphoyisa kusashisa nje. Ngeke phela sihlalele le nhlamba ubusuku bonke ngendaba katsotsi, asho esukuma ethatha ucingo. Nkululeko, ungalokothi ngoba izulu lizoduma khona manje. Abone ukuthi kuhle angathatheki. Eme ngezinyawo. Mkhulu nawe gogo, bengingezile ukuzolwa nabantu abadala. Mina bengizofuna okungokwami ebeningigcinele khona. Usebuyile-ke umnikazi. Ngizohamba kepha ngicela nazi ukuthi lukhulu luyeza luyanyelela. Ningazisoli-ke kusasa. Sengiyahamba ngoba ngizobuya sengigadla ngezinye iy'nsuku. Ngezinye izinduku. Aphume avale isicabha ngesikhulu isankahlu. Mathonsi, phuma! Ucabanga ukuthi ngithuswa yithoyizi lesibhamu sakho? Avule umnyango, eme ebuka uNkululeko eyosithela ngale kwendlu. Aguquke abheke ngakumkakhe osalokhu ekhungathekile nje avale isicabha. Nkosikazi siyalingwa yini? Ewu madoda! Awu aziphonse esitolweni abehlezi kusona. Angikwazi okunje ukweyisa. Ingabe lo mbhemu udle okunjani? Lena ngeyokudlelwa amathambo ekhanda. Ngeyasezithebeni zamadoda. MaMhlongo, Yiqiniso lelo baba. Injobo enhle ithungelwa ebandla. Yinye inkinga enginayo nje baba. Asikubeke eceleni ukuchwensa kwakhe lo muntu, ingabe uqinisile ngale nto akhuluma ngayo? Ewu kodwa inkukhu isawusola ummbila ngalo mntwana. Angakwenza ngempela lokho lokhu engikucabangayo umakoti ngimthanda kangaka? Aqhubeke nokuzibamba ukhalo. UMathonsi, Nihlupha lapho-ke nina bantu besifazane. Nithuswa yizivunguvungu zonke lezi ezidlula ngendlela. Indaba ningaka ningakayizwisisi indaba ningakayizwisisi kahle sekunamazwana ayizinswana asekhulumeka. Njengoba ubulokhu usola wawungayikhulumi ngani sonke lesi sikhathi le ndaba njengoba usuyikhuluma manje? MaMhlongo, Baba ngake ngayikhuluma le ndaba, wena ubugqibeka izindlebe. Kwakufanele ngize ngidabuke umlomo ngento eyodwa? Wawungafuni ukuzwa. Ngiyamangala uma usushaya ingathi kawuyazi. Aziphonse embhedeni. UMathonsi, Cha nkosikazi, ngangingalichithi elakho kepha ngangithi kufanele sibe nesiqiniseko sale nto oyikhulumayo ngoba ukusola nje kufana nokunuka umuntu uthi uyathakatha ungakaze umbone ekwenza lokho. MaMhlongo, Kwakufanele ngithathe umsebenzi wabaseshi ngiphenye? Mathonsi, Kusho lokho nkosikazi, ngibona ukuthi sekuhlwile manje ake sibeke izinhlangothi phansi sipholise imiqondo lolu daba siyoluxoxa kusasa. Okubalulekile nje kufanele ngazise uThamsanqa ngalezi zinkinga nguyena okufanele aphume nekhambi lokuzixazululela zona. Angene ezingubeni acime ilambu alale. Iphela kanjalo-ke isigcawu sesibili enkundleni yokuqala. Mfundi, siyacela ukuthi you do like the page, you share and you also comment because lokho mawukwenza kwenza i-page lethu likhule kanti futhi nathi sikwazi ukugqugquzeleka ukuthi siqhubeke sinenzele izincwadi sini-summarise-ele zona. Ngiyabonga. Until next time. Bye.